lethu osijone emkhomeni lobizo lwethu sijonge olobizo lwethu sijonge emkhomeni lobizo lwethu futhi ngangishaya 100 meters. Angishaya 100 meters. Wakumakusuku. Oswemsuku. Oh hallelujah. Shaya 100 meters. Uthathe induku gijima. Irelay uyinike zomuntu. Kodwa fanele umnike kwi-track. Awuyimo yomunye. Into abulala ibandla. Abantu bafuna ukugijima ngama-tracks wabo. Bafuna ukungena kuma-tracks abanye abantu. Oh hallelujah. Lalela kuwona 1000 meters. Le nto yethu wina manje. Oh 100. Ubani indoda le yaseJamaica. Bona ama-sports anwazi sendikhona kakhulu angithi. Indoda yaseJamaica le gijima kakhulu anya. Kana bazalwa manje ngabazi ama-sports. Ubani? Ubolt, yes, ubolt. Nani umuntu weswaja. Kodwa wengal-round ground ka-10. Ubolt, no. Weshaya esuka la afike la. Hallelujah. Injalo umgijimi wasezulwini. Uhamba nge-track yakho. Hayi lento ka-1000 meters. Le round uzothatha indawo yomunye. Uthatha indawo yomunye. Nize niqabane. Nize nifaka ama-mic egwameni. Noma etoilet azafaka ama-mic esikhwameni. Kodwa kuphela ukuthi ungazibona ukuthi uma uye etoilet i-mic uzobuya ingasekho. Abaningi i-mic. Awusayibheki ukuthi abaningi ngani i-mic. Uphila usola abantu nge-mic. Uzuze uyifake esikhwameni yona etoilet. Bazali bashawa izinto ey'ncane ngabo abazalwane. Bashawa izinto ey'ncane ngabo. Babanga into engenamsebenzi. Umuntu uhlulwa ukuhamba ngobizo lwakhe. Manibonga igama likaJesu. Ufuna omunye, abanje uMangalinda uyabhaka ubhaka amakhaya. uMangalinda usefuna ukuphazamisa abanye abantu. Ababhaka ophaya. Uhlulwa amakhekhe lawo akakwazi ukudayisela wona. Yazi abazalwane abantu babanga into engenamsebenzi yabazalwane. Umuntu ongazi ukuthi ubizelwe ngabe hlupho. Umuntu ongafile ubheka ukuthi mina nginani. Ubheka ukuthi usibani bani unani, ubheke lokho. Ubheka ukuthi uyongiphazamisa kanjani ukuze abe right. Azasho ngisho ukuthi masekhona wena ebhangeni, ngiyangilunge la kuleseke. Ngoba ngiye kwelinye khona la kuzobhotshwa khona. Awusibheke emkhomeni. Sibheke emkhomeni. Sibheke emkhomeni. 2 Timothy. Sibheke emkhomeni. Umnandi kwazi kwangena nabe manje. Ngizongushumayela kahle na. 2 Timothy chapter 2 verse 11. Sesizwe isidlweni senkosi. Usafa kanye noKristu. Safa. Into eyinkinga abazalwane banamhlanje babanga nabantu abangakholwa. Babanga nabi-fashion. Babanga yonke into nabantu abangakholwa. Bafuna ukufana nabo. Neyintombi ezisindisiwe ifuna ukugqoka iyikhini.
abantu abangakholwa uyikhindi nabafuna ukugqoka iyikhindi. Ngisho mina isikhindi uyasazi isikhindi leseseboxer asungaze ubangene isikhindi naye isibanga isikhindi besabela yebo futhi amadoda khona umuntu uyesaba nje ukuthi ngiyindoda ngehlukene nesono. Usaba ngisho ukutshela abantu besifazana asebenza nabo ukuthi ngeke azenze lutho nabo. Mabonke igama likaJesu. Usaba abantu ukubatshela ukuthi vele ngeke wenze lutho nabo. Omunye wefika ngomngaka lokho eveza isithombe sikamusomngaka. Kodwa yena umuntu ayazi inkonzo. Ethi uyabona ubright girl wami ukuthi umuhle kanjani. Yikho ungasho lutho okuningi. Isithombe sankosikazi uyozaguge bese kugile ovezana. Bese kugile unkosikazi uyovezana. Lokho ofika nesithombe sankosikazi wakho. Mase ngikhuluma lezi amadoda vele abheke phansi. Bani umuntu othi wehlukene nesono, athi wehlukene nesono, athi ngehlukene nesono ngoba ngishadile. Ngengijole nawe ngoba nginonkosikazi. Hayibo. Awujoli ngoba unonkosikazi. Mina abantu ngibatshela kahle ukuthi angijoli ngoba nginoJesu. Amen. Hallelujah. Hayi ukuthi ngesaba unkosikazi. Wangifika ngivele. Ngiphelwe kanye noKristu. Hallelujah. Wangifika ngivele. Ayisuka madoda. Hallelujah. Wena osaba umama ekwahlukana angekulungu. Wena ke akwazi udusaba ba. Musubheka ba. Udusaba ba. Lokwenza ama excuses lapha na akhathe. Kuba fine. Hayi manje kulesontweni akujangijoni. Awufile kanje noKristu. Thina sonke nje ukuthi ningajoni. Uzothi ungajoni. Usukanga la wena. Usukanga la uzothi ungajoni ushothi. Kanti awujoni ngoba ungafuni ukujona wena. Utshelwa yithini ukuthi ungajoni? Oba noma umuntu bo. Hayi sonke lese gospel nje. Kuthiwa nje umfana nje uzothi singajoni. Ashaza pray. Oba usho bantu ungajoni. Manje ngenize ngithuze yabona bonke bamixele ngoba vele ugcishele. Wama amaphathi. Umbona umuntu ukuthi owangakithi endwedwe. Uhamba amaphathi abantu basemanzi imntoni. Abanezinga elingaphezulu kwelala. Bazomhlanganisela la. Ofika la esecela imali esithi hayibo. Nande secela imali wabuye wathi halalanga kahle. Madoda ukufa noKristu. Uvula ngisho ingqondo nabantu ohlangabezana nabo. Umuntu wazinga eliphezulu, phezulu, aye phansi. Safa kanye noKristu. Sifile kanye noKristu. Awufunde. Sesiye sidlweni senkosi yabo. Likholekile lelizwi yabo. Yeah. Ukuba uma safa kanye naye. Hayi uma safa kanye naye sophila kanye naye futhi. Uma sikhuthazela siyobusa noKristu. Hayi madala khona ingoma esathi lethi noma singaphila kabuhlungu kuleli zwe. Kodwa umoya wethu. Siyabona ngaphesheya. Noma singahlala kabuhlungu kuleli zwe. Kodwa umoya wethu. Siyabona futhi uyabona uma usaba ukuhlekwa. Hayi ngisho yonke indawo la ngihamba khona
ngithi kamakhuthi uNkulunkulu ubambe ifundiso esekethele ngishumayela kulo ubamba ama-graduate ahleze enkosini ayisuka yona indawo la ngihamba khona ngikhoshangani ngithi uNkulunkulu ngifike esakethi la kukhona khona abantu abafundile kodwa babambe ivangeli balibambise kwamagama. Haleluya! Balibambe badlula. Oh, glory to Jesus. Hayi lento kwenziwambe kancane ikwenza uthule. Manibonga igama likaJesu. Umuntu noma kuthiwa ufunde kangakanani mengabe afakanye noKristu uvela lingane nathi. Angasabi ukulingana noba sithi siyambona ngomsombuluko. Ho! Uphume ofisini nje. Ungena endaweni nje. Oh, hallelujah. Manje wena usubhatazela. Noma usukulela office. Ngenxa ukuthi mina wangibona engangena ngewindi ema-office. Ngakungena kubonakala nalapho ku-reception. Ungena uzohamba uqumbi. Umlungu wona ku-reception. Good morning, Mr. Ngawa. Good morning, Mr. Ngawa. Well, how are you? Well, kubuka ama-steps ngokushesha ngiyongena e-office lapho. Wena noma kuthiwa good morning, Mr. Dube. Oh, yes. Yes, so what? Mina nje i-reception. Good morning, Mr. Ngawa. Yo, good morning. Hambe ngenkani. Hayi lento good morning. Nawe usuyotha. Lana ubeke uNkulunkulu kule ndawo akubeke kuyona. Ubeke uNkulunkulu kule ndawo kanjani bazalwane? Akubeke kuyona. Remember, you are representing God. La ukhona. Asingahlekwa ngawe. Uthi uhlulekile. Uthi ulethe izinto ezingangeni la ukhona. La uphethe khona. Awungelilanga. Bengingafisa nje ukuqashwa la ukhona. Engathi ngingayingene nje. Ngingene usabaphethe. Ngingene nje sihle usabaphethe. Mamngwane, mama uDlungwane. Laba basebenza abafuni nokuhlangana nawe kulo mhlangano wasekuseni. Morning meeting. Twanje uzomuzwa ke lo anti uzomuzwa lo anti. Abasebenzi bathanaza besuka emakhaya besaba umzalwane baphethe. Bayathandaza bathi Nkosi hamba nami. Oh mina sazozwa nasi sibonge sisibiza. Athi nasi sibonge. Ngoba sibizwa isibonge. Vele uyabaqhokela. Labantu ababambina ngomthandazo. Hallelujah. Abantu babanjwa ngomthandazo. Hey suka madoda. Oh hallelujah. Mighty Jesus. Namanti yabanjwa ngomthandazo. Wewe umzalwane ukhala ngendiya. Alikwenzanga lutho indiwe nohluleka ukusebenza. Sikhathela amandiya nje lapha. Yabona makathi sikhathele nje amandiya. Ukhathela amandiya ngazi ukuthi la amandiya ngekho khona. Hambe eGoli awekho amandiya. Kodwa uzobathola betwana eGoli. Akutshela. Uzobathola betwana eGoli. Sokutshela thina. Sibuya phansi imali isebenza nabetwana. Manibonga igama likaJesu. Sibuya yonke indawo, sebenza yonke indawo. Sebenza namakhosi eCape Town. Ngicabanga ukuthi kuyadlalwa abantu endaweni yabo, abanandaba nawo abantu endaweni yabo. Funeka ukwazi lo namandiya aliclaim ithe kodwa abantu abamnyama bethu abayile esikoleni baloko besmile. Claim your place nawe. Wona amandiya lawo. Kaloku uhlulwa amandiya. Cela imthandazo yamandiya, hamba uhlulwa amandiya emsebenzini. Kanti ubeke wesikhundla emzolo kusaba amandiya.
So khuleka bayithini mandiyeni. Hamba uphatha amandiya lapha. Akuphonse ngeintambo eyibomvu ushona khona. Khona uzobona ngathi uJesu wakho. Awona ningalo ngaloko uzoba kumina umtshela ukuthi amandiya akuphethe ngokuthandazela kodwa ingokubuza into eyodwa. Manje mfundisi ukuthi aphethe intambo eyibomvu wena umphathe ngathi uJesu wakho igazi lebomvu nawo. Aphethe intambo eyibomvu mfundisi ungawabona ngala. Lo usaba mandi, qedela ufunda, uhlale phansi. Baba umlamba, sondela. Yebo. Uma sikhuthazela. Siyabusa kanye naye futhi. Sobusa kanye naye, qhubeka yebo. Uma simphika. Nawe uyakusiphika. Khona abantu abaphika uJesu ngezenzo. Bamphika ngezenzo. Uyabona le mpilo yakho yokuphika uJesu ngezenzo. Oh hallelujah. Ubalekela nawo omakhelwane. Malibonga igama lika Jesu. Ngoba impilo yakhe iphika izenzo. Iphikwa izenzo zakho. Malibonga igama lika Jesu. Yabona impilo yakho fanele ikhombise ukuthi imbelo kanye noKristu. Umuntu uthi umzalwane. Khona nodokotela la endlini. Odokotela bona benze njani ke mandiyeni babalekela amandiya. Hamba uyohlala namandiya lapho uphasi. Malibonga igama lika Jesu. Indiya la kanye nawe esikoleni nawe waya nawe hamba uyiveza lo usaba amandiya. Owuza la emishini ngikuthandazela. Ungalokho wenze njani? Lokhu usaba amandiya la. Funda tete. Yebo khona sothandaza. Bakhumbuze ngalokho. Yes. Ufakaze phambi kaNkulunkulu. Ufakaze phambi kaNkulunkulu. Kuba bangazi ngamazi. Singazi ngamazi yebo. Ongasizi lutho. Okuyincithakalo kwabesu. Okuyincithakalo. Abazalwane balwa ngamazwi. Asilwi ngamazwi. Silwa ngezenzo. Yebo kade. Asilwi ngamazwi silwa ngezenzo yebo. Uthalela. Yebo khuthalelani bazalwane. Ukuba niveze. Nithembekile kuKristu yebo. Isebenza ingena amahloni. Eyiqondisa kahle izwi leqiniso.